A dream written down with a date becomes a goal. A goal broken down into steps becomes a plan. A plan backed by action becomes a reality. This is so because for me, a dream is an acronym that stands for dedication, responsibility, education, attitude, and motivation. Putting your effort and dedicating yourself to some task means that you are becoming responsible for your life. It means that you are ready to learn. Thus, you educate yourself. It means that your attitude is at the right place because you are both intrinsically and extrinsically motivated. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Inzima lendlela obhalwe nguNjabulo P Madlala. Sizokwenza umbuzo omude inkomba uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa Isakhiwo. Kodwa ngaphambi kokuthi siqalise ngaso, ake sifunde ukuze sibone ukuthi yikuphi esingakucosha ukuze sithasisele kulombuzo omude esizokhuluma ngawo. Inkundla yokuqala isigcawu sesithupha sitholakala ekhasini lama-40. Kufundeka ngalolu hlobo sivule abakaki. Kusendlini yokuphumula kwaMqapheli. UMqapheli nomkakhe bavakashelwe ngumfundisi. Umfundisi: bayakhuluma abantu bantabami. Kuyimanjena nje amalungu ebandla lami angibekele ukuthi awasafuni ukuyothenga esupermarket yakwaMqapheli ngoba awaphathwa kahle khona. Bathe selokhu kushone uqhilika nje izinto zishintshile. Bantabami, lokhu kuyisithombe esingesihle neze. UMqapheli: baba mfundisi, nathi sikhathazekile ngokungayi kwabantu esupermarket. Lenkinga isanda kuqala nje futhi. Ukhosi: mina into engikhathazayo ngokuthi bonke abasebenzi bethu baqeqesheke kahle. Bayazi ukuthi amakhasimende aphathwa kanjani. Futhi bonke sebeneminyaka besebenza laphaya esupermarket. Yangixaka yonke lento mina. Angiqonde ukubavikela, kodwa nje uyazi ngiyadideka. Umfundisi: bantabami, abantu abathokozile neze. Yilokho nje ekade ngikuzele. Kufanele na kanjani kube khona into enizoyenza ngoba cha khona izinto ziyabheda. Nama ngeke ngihlale ngithule ngibe ngibona konakala. Uqhilika bantabami ube yilunga eliqavile kakhulu lebandla lami njengoba nani nazi. Akufanele ukuthi ngoba eseshonile ebese liyangcola igama lakhe. Hlanzani igama likayihlo ndodana. Akulungile uma kunje. UMqapheli: siyezwa baba, sizobona ukuthi senze njani. Umfundisi: zamani bantabami, akube khona impela nje enikwenzayo. Ukhosi: siyabonga-ke nakuwe baba ngokusikhathalela. Kuyajabulisa ukuba nomfundisi onjengawe baba. Umfundisi: kanti khululeka ndodakazi, nami lokhu ngikwenzela uqhilika. Ake ngihambeke bantabami, kodwa ngizothanda ukunishiya nje namazwi ambalwa. Sivule abakaki. Afunde incwadi kaGenesisi lapho kukhulunywa khona ngomsebenzi owawunikezwe uAdamu wokuba aqambe izilwane amagama. Sivale abakaki. uNkulunkulu
wayemthanda kakhulu Adamu, kodwa lokho akumenzanga wamtotosa. Kwakufanele asebenze, kwakufanele aqambe inqwaba yezilwane ezazisanda kuzalwa amagama. Kunjalo-ke nathi kufanele sisebenze bantabami. Ningawucekeli phansi umsebenzi kaqhilika. Sebenzani kanzima ukuba igama likayihlo liqhakaze. Sebenzani bantabami. Oh Jesus, ningalokothi nisiphoxe. Amen. Sivule abakaki, acele ukuba kuvalwa amehlo, aqaleke athandaze into engapheli. Sivale abakaki. Ukhosi, siyabonga Baba, njengoba sengishilo, kuyinjabulo ukuba nomfundisi ofana nawe. Mhlawumbe kuzofanele usale usuwuphatha umnikelo. Bengithi ngizowuletha ngoLwesine enkonzweni yomama, kodwa manje ngiyacabanga ukuthi ngizoba matasa. Umfundisi, angizowuphatha ndodakazi. Ningawuletha nje nikhululeke. Ungikhonzele na kumzukulu uAyanda. Ngelinye ilanga ngifuna ukumbona ethatha lesi sihlalo sami abe ngumfundisi weHoly Ghost. Siyaphela lapha isigcawu sesithupha. Ake sihlaziye sicubungule sichaze. Siyini isakhiwo? Balingani bami nani bafundi, sithatha ukuthi siphendule umbuzo omude. Yize umbhalo wobuciko singawuqedile. Ngakho-ke ngizobhala isihloko ngosonhlamvukazi. Ngithi isakhiwo, ngeqe umugqa ngibhale ngosonhlamvukazi futhi igama elithi isingeniso, kwazise ukuthi leli iphepha lesibili. Ake ngiqalise-ke i-essay yami. Isakhiwo yindaba kusukela ekuqaleni, iye phakathi nendawo ize ifike emaphethelweni. Isakhiwo sethula okuthathu. Okokuqala yisethulo. Isethulo yisekuqaleni kwendaba. Okwesibili umzimba. Umzimba yimaphakathi nendaba. Okwesithathu isiphetho. Isiphetho yisemaphethelweni endaba noma ekugcineni kwendaba. Mlingani wami nawe mfundi, uma sengiqedile ukwenza njalo, ngeqe umugqa ngibhale ngosonhlamvukazi ukuthi umzimba. Nkosi yami, lona ngumzimba we-essay, akuwona umzimba wesakhiwo. Uma sengiqalisa-ke manje ngibhala umzimba we-essay, ngixoxa ngesakhiwo, ngizoqalaphi? Ngizoqala ngesethulo. Ngizokuthi isethulo sethula okuthathu. Okokuqala umlingiso semqoka nenkinga abhekene nayo. Okwesibili yisizinda. Okwesithathu yisisusa sodweshu. Kusethulo sithola umlingiswa osemqoka obambe iqhaza lokuba ngummeleli, ngoba zonke izigameko zigxile kuye. Ubhekene nenkinga yokuthi ushonelwe nguyise uqhilika. Igama lakhe lommeleli umqapheli Gasa. Isizinda. Isizinda sethula okuthathu. Sethula indawo, isikhathi kanye nesimo senhlalo. Indawo isemgcwabeni. Kulo mgcwabo kunesakhiwo esibizwa ngokuthiwa yithende. Singakhohlwa, izakhiwo ziyingxenye yendawo. Umbhali usebenzise igama elithi kunetende
elikhulu. Kwamukelekile lokho. Isizinda siphinde sathuthuka kwayiwa emathuneni lapho ebezothunwa khona angcwatshwe khona uqhilika. Igama lamathuna libizwa ngokuthiwa i-mountain rice. Isikhathi sanamuhla abantu sebenamabhizinisi. Kunezimoto, kunezihlalo, kuphinde kube namabhokisi okungcwaba abantu. Kunezindwango ezinamalogo, kunezinkampani. Kunamathuna aphinde abizwe ngegama lesilungu. Lapha nje amathuna akhona abizwa ngokuthi yi-mountain rice. Kunabafundisi besimame. Izingane ziyaya emathuneni sibona u-Ayanda oyindodana kaMqapheli ekhona naye ngenkathi kuzothunwa umkhulu wakhe noma uyisemkhulu uqhilika. Kugqokwa amasudi. Nangu Ayanda ugqoke isudi efana nekayise uMqapheli. Isimo senhlalo asisihle. Kusemgcwabeni kuyakhalwa. Sizwa umfundisi etshela uMqapheli ukuba angabe esakhala, indoda kayikhali. No-Ayanda uyakufakazela lokho ukuthi ubone uyise ekhala. NoMagqubu uthi kubuhlungu okwenzekile kodwa ukukhala akusasizi. NoHlongwane naye ongumshumayeli ubhokile. Usola izifika namthwalo ukuthi yizona ezithakathe uqhilika. Umbhali usebenzise isu lokubikezela. Isu lokubikezela lwethula isigameko esandulela okuzokwenzeka. Laphayana ekhasini lama-27 lapho umbhali ekhuluma ngezulu ethi izulu selivele lashintsha esikhaleni layithela imvula. Lesi sigameko sokuthi izulu livele lishintshe esikhaleni livele lidlive sibikezela isimo esingesihle uMqapheli azohlangabezana naso kwaMagqubu. Leli lisu lokubikezela in particular lwendlalela isisusa sodweshu okuyibhokisana uMqapheli alithola kwaMagqubu elimnyama ngaphandle kanti phakathi lunokhakhayi noma ugebhezi kanye negundane. Ngokwamazwi kaMqapheli kuyabonakala ukuthi leli bhokisi linomkhuba phakathi okwangempela. Umbhali uphinde wasebenzisa isu lokujeqeza emuva. Ulisebenzisa ngokuthi akhumbuze umlingiswa noma umdlali othile ngokuthile okwenzeka phambilini. Umfundisi ukhumbuza uMqapheli ukuthi indlu yesonto yakhiwa nguyise uqhilika. Ngakho-ke kungakuhle ukuthi naye bake bambone nje endlini yesonto. uMagqubu ukhumbuza uMqapheli ngemoto ogama layo linguvalelisa. Uyamtshela ukuba leyo moto leyo bekuyimoto kaQhilika. Mlingani wami nawe mfundi, sengiqedile ukuxoxa ngesethulo salombhalo wobuciko. Bengizokweqa umuqa kwazi sekuningi sengikhulume ngako ukuze ngikwazi ukuqalisa ukubhala ngomzimba walombhalo wobuciko. Umzimba walombhalo wobuciko unokuthathu noma wethula okuthathu: ukubhebhetheka kodweshu, isixakaxaka kunganovuthondaba. Udweshu luyabhebhetheka
ngenkathi imoto kanokusho kamqapheli isha ingqongqa. Leyo moto leyo ubeyibiza ngesithandwa sakhe, bekuyimoto iyehwa, abanye abantu bathi ijagwa. Isixakaxaka sisibona ngokuthi kufike uSakhile ezobika ukuthi kuqhekeziwe ebhodlela sitolo. Siphinde sibone manje futhi enye inkinga isiqhamuka kulesi sigcawu esiqeda ukusifunda manje. Sibona umfundisi ezotshela noma ezokwazisa umqapheli nokhosi ukuthi abantu abasathandisisi kahle, ikakhulukazi amalungu esonto, ukuya esupermarket ngegama lokuthi noma ngesizathu sokuthi abaphathwa kahle njengamakhasimende. Mlingani wami nawe mfundi, phela ngizogcina lapha, hhayi ngoba isiqakaqaka siphelele la. Ngigcina lapha ngoba ngokufunda kwethu lo mbhalo wobuciko sifunde sihlaziye, yilapho sigcine khona. Akusho ukuthi azikho ezinye inkinga futhi eziqhamuka zelakanyane. Akusho ukuthi futhi asikho isiphetho salo mbhalo wobuciko, sikhona futhi naso. Kodwa ngizukuxoxa ngaso phela ngoba asikafiki indawo. Sisafunde kuphela inkundla yokuqala, izigcawu eziyisithupha. Ngelinye ilanga siyoqhubeka futhi ngokunjalo. Kodwa-ke ngoba lokhu kuyi-essay and okwamanje essay yami iphelela la, bengizokweqa umugqa bese ngibhala igama elithi isiphetho. Lesi yisiphetho se-essay. Isiphetho se-essay uvo lomfundi. Bengizobhala ngalolu hlobo: umbhali uphumelele ukusethulela isakhiwo salomdlalo ngokusebenzisa umlingiswa osemqoka ogama lakhe lingumqapheli, kusukela ekuqaleni kwawo umdlalo kuze kuyofika ekugcineni kwawo. Mlingani wami nawe mfundi, there it goes. Siyabonga, usale kahle, ungakhohlwa uyathandwa.